أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض. Sengathi Allah umdali wethu sonke, umdali wey'nsuku, umdala wey'nto zonke, angabusisa ukufunda kwezwi lakhe. Oxwayisekayo axwayiseke, oduduzekayo aduduzeke. Uzogwinya makumnandi, uzothimisa makukubi. Hlale ngisho ngithi la angizelanga ukuzotshela abantu izinto abafuna ukuzizwa kuphela, kodwa ngizotshela abantu nezinto lezi okumele bazizwe, okuyinkani ukuthi bazizwe. Ngicela-ke u-Allah umdali wethu sonke, umdala wey'nsuku, angivikele kusathane ongathandwa noqalekisiweyo. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Bafowethu, namhlanje kule video le bathi ngesilungu it's an elaboration, ukuhlaziya noma ukuchaza kabanzi ukuze umuntu ezwe azwisise ukuthi lo Allah, lo mdali weinto zonke, enimdelela kangaka. Ngikhuluma nawo wonke umuntu, ngikhuluma nama-Muslim, ayadelela ama-Muslim, yazenzela umathanda, ngikhuluma nama-Nazaretha, ngikhuluma nama-Krestu, ngikhuluma nama-Roma, ngikhuluma nama-Watchtower, ngikhuluma namaJuda, ngikhuluma nabakhonza amadlozi, ngikhuluma nenyanga, ngikhuluma namathwasa, ngikhuluma nezangoma, ngikhuluma nabakhonza iy'thombe, ngikhuluma nabathi uNkulunkulu akekho, ngikhuluma nabathi ukhona kodwa akekho amandla nawo emhlabeni, ngikhuluma nabakhonza umlilo, ngikhuluma namaKrestu wonke ngokwemikhakha yawo, ngikhuluma namanazaretha wonke ngokwemikhakha yawo, ngikhuluma nama-Muslim wonke ngokwemikhakha yawo. Awulaleleke ulalelisise. Lo mhlaba lo esikuwo, njengoba umdali esho ethi lillahi ma fis samawati, konke okusemazulwini okuka Allah kudalo uye, wa ma fil ardi, nakho konke okusemhlabeni. Cabanga ukuthi ungizwe kahle-ke manje. Konke okusemazulwini nakho konke okusemhlabeni okwakhe umdali wethu Allah, umdali weinto zonke, ongozeli, ongalali, u-Allah oyedwa, u-Allah ozimele, ongazali, ongazalwanga, ongenabancedisi, ongenazifaniso, onganabalingani. Endalweni yakhe ayikho into efana naye. Ngifuna ukukutshela ngaye namhlanje. Uthi uzenza lezi wena ozenzayo, uzenze wazi ukuthi udelela bani. Ngoba ngiyabona umazi, uzwa kuthiwa awumazi. Namhlanje ngifuna ukuthi nguhlubele udlubo khasini ngaye. Lalela, umhlaba lo esikuwo, umhlaba lo esikuwo, kunamanye ama-planets amakhulu kunalo mhlaba lo esingawazi. Amanye ama-planets amakhulu kunalo mhlaba lo esingawazi. Ongangikholwa, thathi lokuzana uGoogle ama-planets, ubheke abo Saturn, ubheke abo Venus, ubheke abo Mercury, ubheke abo Pluto, ubheke abo Mars, ubheke lento engikutshela yona. Lalela, uthi umdali, lo mhlaba lo thina esikuwo, esiwubona ubanzi kangaka, kuye noma phambi kwakhe ulingana nembobo yenalithi. Ungizwe kahle. Kuye noma phambi kwakhe ulingana nembobo yenalithi. Wena-ke menzi walezo zenzayo, kukuphi la ungamcashela khona emhlabeni kuye olingana nembobo yenalithi? Lalela-ke, lo mhlaba lo esikuwo, leli langa leli elikukhanyisele kumanje, elenza ukuthi wena ukhona ukuvuka uhambe uye emsebenzini, isize yalo
uthatha lo mhlaba lo esikuwo uphinde ka 1.3 million. Anguphindele. Uthatha lo mhlaba lo esikuwo uphinde ka 1.3 million. Bese kuphuma isize noma isisindo selanga eliyindalo kaAllah. Bese leli langa leli elikhanyisele manje ongaphinda umhlaba ka 1.3 million ukuthi kuphume isize yelanga. uAllah kunezinkanyezi ezibizwa ngama galaxies. Basho njalo abafundile bathi ama galaxies or Milky Galaxies. Lalela ke. 1 Milky Galaxy, inkanyezi eyodwa. Ilanga ukuthi kuphume leyo nkanyezi leyo eyodwa usuphinda lona ka 1.3 million. Ukuthi kuphume leyo nkanyezi eyodwa, igalaxy leyo eyodwa usuphinda ilanga ka 1.3 million. Emva kwaloko uAllah udale ama Milky Galaxies zillions and zillions, or you can say quadrillions, noma ngabe ufuna ukuthini. Asizazi ukuthi zingaki. Sakhuluma ngani? Ngendalo kaAllah. Bese sikhuluma ngazo zonke izinkanyezi. Bese sikhuluma ngesibhakabhaka. Bese sikhuluma ngalomhlaba lo okuwo wena owubona ubanzi ngalendlela ubanzi ngayo. Bese sikhuluma ngabantu uAllah abadalile. Bese sikhuluma ngezilwane zonke uAllah azidalile. Bese sikhuluma ngezilwandle. Bese sikhuluma ngokuphila phakathi emanzini, inhlanzi, nakho konke ongakucabanga okuphakathi emanzini kuningi. Yonke inhlobo yesilwane le esiphila nayo la ngaphandle nasemanzini khona. Mangabe bongazi ke umuntu wakithi. Kukhona ama octopus emanzini, kukhona ama prawns, kukhona ama crayfish, ungabala ungaqedi. Layela ke mfowethu, nawe dadewethu. Sikhuluma ngobukhulu buka Allah. Ngisakhuluma ngento nje phambi kwakho oyibonayo. Sikhuluma ngobukhulu buka Allah, lo omdelelayo wena namhlanje, ongafuni ukumkhonza, onabanye wena onkulunkulu ngaphandle kwakhe. Sisakhuluma nje ngobukhulu bakhe. Evidweni elandelayo ngiyaqhubeka futhi ngobukhulu buka Allah. Sengathi umdala nganivula amehlo anivula ingqondo. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.